Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalesikhathi, ngalithuba, ngalimzuzu, ngaleli hora. Simbonge nje uthandekayo, ubabazekayo, oyingcwele, iseNkosi yethu Jesu. Simbonge omuhle, ongumyeni, oqotho, wabafelokazi, ongumzali, obuthandekayo kwizintandane, ongikho konke kuzimpufana, ongukuthula exokozeleni, oyiqiniso emangeni, owukukhanya ebumnyameni, owukudla endlaleni, owamanzi enxanweni, ozimpahla zokugqoka efudumale emakhazeni, oyikho konke ukho ngesikhathi zonke. Uhlezi uNkulunkulu eyisisombululo kukona konke ongaba inkinga. Uhlezi eyisisombululo kuzona zonke izinto ongaze uy'tshele ukuthi wena ngeke zalungiseka. Uthi hhayi vele thina saqalekiswa ekhaya, iy'qalekiso zabazali bethu ngeke y'phinde zilungiseke. UNkulunkulu ufike abe isisombululo sako konke lokhu. Hawu vele mina kwathiwa ngukuthi nokuthi shuthi vele impilo yami isiphele lapho. UNkulunkulu ufike abe isisombululo sayo yonke leyo nto, ngoba ngegazi likaKrestu bantu bakaNkulunkulu siyaphulukiswa. Ngiyaphinda, ngegazi likaKrestu siyaphulukiswa. Kuyena akukho okungenzeki, kuyena akukho okunganqotshwa, kuyena akukho okulukhuni, akukho okunzima. Ngoba uyasho ezwini lakho uKrestu ukuthi yazi nani ningenza konke engikwenzile nize nenze ongaphezulu. Isikhathi esiningi singabantu sishawa nge-doubt, sishawe ngezinto eziningi ezingekho kahle kahle. Ushawa ngamanga, ushawa ngenkohliso, ushawa ngakonke okwehlukahlukene. Kodwa yena umkhulu, osabekayo, othandekayo, obabazekayo, uhlezi eseduzane nathi ukuze asisize ngoba igazi lakhe kuphela elikwazi ukusiphulukisa. Okubalulekile semqoka nje uNkulunkulu bekutshale enhliziyweni yami ngalesi sikhathi ukuthi mawungekho ebukhoneni baNkulunkulu angeke uze ukwazi ukuthi usizakale. If ungekho ebukhoneni baNkulunkulu ngeke uze ukwazi ukuthi umbone, ngeke uze ukwazi ukuthi umuzwe, ngeke uze ukwazi ukuthi uhambe ngendlela athanda ukuthi uhambe ngayo. Ngoba ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi lapha emhlabeni ukuthi sibhekene nemimoya, sibhekene nenhlekelele yokuthi kumele sisebenzele imiphefumulo yethu. Esilwiswa njalo masithi siyazama, silwiswa njalo masithi siyazila, silwiswa njalo masithi siyakhuleka, silwiswa njalo masithi senza okuthize, ngoba kulwiswa ukuthi imiphefumulo yethu ingakutholi ukuphila, ingakutholi ukuthula, ingakutholi ukukhanya, ingakutholi ukuphila ingunaphakade. Lokho esithembiswe kona uKrestu Jesu ukuthi uma simamukela njengeNkosi noMsindisi siyakufumana. Ngaso sonke isikhathi ushawa ngokuluthekisa ukuthi hhayi bakekho uKrestu, hhayi bakukho ukuthi, hhayi wena kudlala ngawe. Kushiwo zonke lezi zinto ukuze wena uphelelwe ithemba lokwazi ukuthi ngoNkulunkulu kuyenzeka konke. Ngoba singabantu lapha emhlabeni, into ebalulekile ukukholwa. Ngiyaphinda, into ebalulekile ukukholwa ukuthi ngiyazi kuzokwenzeka. Ngisho akekho ungithembisile, ngisho angibonanga lutho, kodwa ngiyazi ukuthi kuzokwenzeka. Ngoba konke sikwenza ngokukholwa abantu baNkulunkulu. That is why esinye sezikhali simele sifake isivikelo esiyisifuba esiyithemba. Elisho njalo negama lami ukuthi ulihle ithemba. So kubalulekile ukuthi ithemba lesilibeke endaweni efanelekile ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu kafundisa izinto eziningi ezahlukahlukene, esifundisa ngemizimba yethu, esifundisa ngakonke okwenzakalayo. Ngoba uma siphila lapha emhlabeni uqhutshwa umoya thizeni ukwenza okuthize. Ngiyaphinda, uqhutshwa umoya thizeni ukwenza okuthize. That is why isihloko sethu sithi uma ukwazi ukudlela kuleyo ndawo uzokwazi ukuhlala kuleyo ndawo. Ngiyaphinda, if ukwazi ukudlela kuleyo ndawo uzokwazi ukuhlala kuleyo ndawo. Kufana nama-situations lapho khona ukwazi ukudlela endaweni engcolile. Yabo if ukwazi the minute utolerate-a, because abantu baNkulunkulu kumele si-underline, kumele si-understand ukuthi ukudla kuyimpilo. Angithi the moment ugraspa udla, indlela odla ngayo number one, ukudla okudlayo number two, kuzo-influence i-behavior yakho nezinto ozivumelayo. Kufana noma uzodla kakhulu, uzovumela ukuthi noma iziphi izimo eziza kuwena uzokwazi ukuzithwala because ubukumela lokho. Kufana noma uthi uzodla, let's say ubuthi ngizodla u-2 slices, ngifuna nje kushaw 8 sengihamba, but watholakala usudla u-4 slices, wadla u-6 slices, 8 slices, oshaw 8 wakho ungakahambi. The moment ukhansela, bukade uplane ukuthi uzodla kanjena, uzodla kangaka, uzodla ukuthi, the moment ukhansela nempilo yakho kuba kanjalo. The moment bokade uthembisile ukuthi ngizozila, wakhansela ukuzila kwakho, nasempilweni kuzoba kanjalo. Ngoba yonke into isuke influence ingqondo yakho, isuke inga-influence kuphela ngaleso sikhathi, but isuke izo-influence ne-future ezokwenzeka ngelinye ilanga. The fact that uvumile ukuthi uyi-break leyo fasting namhlanje kuzokwenza ukuthi le mimoya kuthi noma yini othi uyanqaba noma uthanda ukuyenza ithi hayi bo wena phela wena ukuthi ukhumbula. Kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu. The fact that uvumele ukuthi udle endaweni eyisinoma kanjani, ila khona uzokwazi ukuthi uvumele ukuthi nezinto zenzeke isinoma kanjani kuwena. The fact that uvumile ukuthi bekade ufuna ukuthi ukhave umsebenzi ongaka,
but ohamba wangawukhava lowo, nangelinye ilanga uzophinde wenze, because la emhlabeni impilo i-revolve around, ngizothi i-revolve around into eyodwa, kulibele kuphindeke into eyodwa over and over again. Ngidlile uphuthu izolo ngisangaludla nakusasa nangalela langa, kanjalo kanjalo revolve leyo nto leyo. Kuya ngokuthi-ke upheke kanjani-ke this time around. So ngaleyo ndlela bantu baNkulunkulu, ngokuvuma ukudla kuleyo ndawo uzohlala kuyona. Ngoba ngikwazile ukudla ngingagezile, ngizokwazi ukutholerate bantu baNkulunkulu mfisa si-understand zonke lezi zinto ukuthi empilweni sinama-values singabantu, sinama-preferences singabantu, sinama-choices singabantu. Njengoba ukwazi ukukhetha ukuthi okay mina ngudla u-Auntie Caroline ngidla i-Golden Delight, okay that's your choice. Njengoba ngikhetha ukuthi okay mina ngiphuza ubisi oluyi-low fat ngiphuza i-full cream, that's your choice. Singabantu sinama-choices kuyona yonke into, because la emhlabeni khona ukukhanya nobumnyama, 2 things. Khona owesifazane nowesilisa, 2 things. But sithathe sitshale kakhulu ukuthi khona ongaphakathi nendawo, ayikho into ekuthiwa ngaphakathi nendawo. Khona u-up no down, awukho u-center, khona u-left no-right, awukho u-center, So kukona konke bantu baNkulunkulu, okubalulekile okusemqoka ukuthi sizilungiselele, ngoba uNkulunkulu ukubekile konke akuthandayo. Athi laba benza kunje bawulidle ufa lombuso kaNkulunkulu. Ukubekile futhi akuzondayo ukuthi laba benza kanje ngikuzondayo angeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. That is why sibekele imiyalelo 10 ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. And abantu abaningi abaqonda ukuthi baningi uNkulunkulu lapha emhlabeni. Bayitshela ukuthi hawu ngoba vele uyena odala umzulu nomhlaba yena ayedwa uNkulunkulu. Abantu mabeya lapha kuma-Satma noma kuMejo noma kubani bani, bathi hayi ngicela ukubonga uNkulunkulu, bayitshela ukuthi ubongo lo udalile amazulu nomhlaba, kanti lutho baningi uNkulunkulu, khona u-Ashara, khona uBhali, khona uNkulunkulu welanga, khona uNkulunkulu wesisu, khona uNkulunkulu, ngisho umntwana wakhe ngawuNkulunkulu wakho, ngisho anything ngawuNkulunkulu wakho, umyeni wakho, yonke into ezokwenza ukuthi usuke ebukhona baNkulunkulu, ezokwenza ukuthi ungalaleli uNkulunkulu, isiwuNkulunkulu wakho leyo nto leyo. Ngike ngabona nje i-post njengamanje ethi if kuna something ekwenza ungakwazi ukusebenza ungakayitholi, abantu abaningi ngathi angikwazi ukwenza lutho ungakaliphuza itiye, hawu ngingashayeka phansi uma ngayiphuzanga i-drink. Kuzomela ukuthi ufaste kuleyo nto leyo ngoba isiyi-idol yakho, and ama-idols awafuneki. Uma ngithi idol isinjengoNkulunkulu kuwena, isiyisithixo, khuleka kuyo, bekhothamele. Imagine ukukhothamela itiye, imagine ukukhothamela umntwana wakho. Nkosi yami iy'ngane zami ngeke ngize ngikwazi ngishiye nobani wala, kusho zonke lezi zinto lezi. Ngelinye ilanga uyozisola, xolo. Ngelinye ilanga uyozisola ngoba abantwana bakho ngeke uze uye nabo embusweni wezulu. Abantwana bakho bosala kule lizwe. So bantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu, sithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Ihlengo nesindisi nebhabhadiso ngokuphela kwezinto zonke kufikile. Athi ungaliphathi, athi ungazikhothameli ungazikhonzi. Abantu abaningi abazi ukuzikhothamela ukuzikhonza, i-birthday party nje ukuzikhothamela ukuzikhonza, uyashutha, ama-baby shower, o-Christmas, o-Easter, o-New Year, zonke lezi zinto lezi ama-pagan ayinyanyeka uNkulunkulu. Ungaliphathi ngezigama likaJehova ngoba uliphatha ngezakomiyeka. Khumbula usuku leSabatha ungcwelise. Usebenza kwakho ngo-Saturday, usuliphulile usuku leSabatha, uphulile imiyalelo kaNkulunkulu. Asihloniphe ihlwe nonyoka izinsuku zakho zandezini. Ayikho into engicasula njengengane ezizome ezohlala phansi etekisini umuntu omdala emile. Vele uthi angisisakaze phansi. Bafaka ama-earphone manje esitobhini, akufuni ngisho ukuphathisa. Miningi imimoya esohola abantwana ngendlela engasile yazi. Athi ungabulali. Ukubulala abantu baNkulunkulu kuhamba indlela ende, because imiyalelo kaNkulunkulu ifinyezwe kakhulu eBhayibhelini. Kuningi ongabhaliwe eBhayibhelini ntshele. Kuningi. Athi ungabulali. Esho nalawo, yabo nje ufa ama-contraceptives, ufa ama-condoms, kodwa uyimba nayo ocansini, ubulela uqeda unenqwaba yey'ngane wena uy'bulele. Athi ungebi, uthatha nje into ongayona yakho ongayicelanga usuwebile. Ungafakazi amanga umakhelwane wakho, ungafisi indlela umakhelwane wakho, umonde uzokudala ukuthi uthakathe. Kuningi bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu ukubekile akuzondayo. AbaseGalatia chapter 5 nifunde bantu baNkulunkulu izinto ethi uNkulunkulu abenza nje basoze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Abenza ubufebe, ukudakwa, uxokozela, ukubhema, insango, ukuphinga, ubutabane, ubungqingili, ubuthakathi, konke ukuxokozela, umsindo. Iy'ngoma zasezweni, ngisho ngathi ngilalela i-gospel nje. Phoze uyowasho njalo omunye umfowethu wathi wabuza uNkulunkulu ukuthi imuphi omunye umculo engawulalela ongakwazi ukuthi ukubize. Wathi uNkulunkulu, wathi uKristu awukho. Wathi Nkosi ngifisa ukudumisa ngibize, wathi nje awukho. So uKristu ufuna isikhathi sethu, ukuy'nikela kwethu, simthande njalo,
simphilele senzeni intando yakhe, khona ezohlala kanye nathi ngoba uyakuthanda lokho. Umbuzo uthi thina siyakuthanda yini lokho? Phinde futhi ube incwadi Timothewu 2 chapter 3, abadukisi bezikhathi zokugcina, abathanda imali, abathanda izinto, abangahloniphi, abangalaleli abazali, abangazithibi, kuningi. Nisifundele bantu baNkulunkulu, ngaleyo ndlela nizokhanyiseleka kona konke okunyanyekayo enkosini. So ngokuhlala kwakho kuleyo ndawo utolerate yonke into, ingaleyo nkathi impilo yakho ihamba kanjalo. Utolerate ukudlela endaweni engcolile, yonke into yakho izokwenzeka ngokungcola. Kukona konke bantu baNkulunkulu asifunele ubungcwele, silangazele okwaphakade ngoba uNkulunkulu usibusisile ngethuba. Uma usaphila, usaphefumula, usahamba, usabona, usezwa, usenza, usakwenza konke, kuningi okusangenzeka. So ezinkulu namhlanje ntambama izindaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani, umbuso wezulu usisondele, ihlengo nesinde sinebhabhadisi ngoba phela izinto zonke sekufikile kanti nokufa seduzane kakhulu. Ungakuphucela ithuba lokuthi ukwazana nenkosi njengomsindisi, ungakuphucela ithuba lokuthi ukhole usindise, uphenduke, wenze konke okufanele lesikhathi noma umzuzu okuyiwona wona, uthole ukuphila okuphakade. Kwese nje mina nibusise nisibeke nihambele, qinise nihlenge njalo kona konke, siphelele Nkosi, simfune sitholakala simbizisa seduzane. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok Lihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba _ Mzobe, naku-YouTube Lihle Themba Mzobe. Ngakhohlwa uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda obungcwele. Nkosi mina nibusise manje sephade. Amen.